Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usole umona ongumsakazo koze FM uZimdollar Biyela ngevideo kaNgizwe Mchunu esisabalele enkundleni zokuxhumana eshiya abantu behlukane phakathi abanye bemangele ngendlela emangalisayo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibule khona le video. Mangoqala sijoyinele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela ukusilandele ekhasini leka Instagram @zwide_media. Uzimiphi Zimdollar Biyela ngumsakazo koze usola umona ngizwe Mchunu kwivideo sisabalele ezinkundleni zokuxhumana exoxa nenyanga uDr Akhehleleze ekhasini leka YouTube. Kule video eyabonakala ekhasini leka Dr Akhehleleze ku YouTube uhlelo isinto sami kuzwakala ngizwe Mchunu ebhoka ngolaka ethi akaze alale noZimdollar, lokhu okusho ephindelela futhi esebenzisa namagama aqosheme. Lokho akaze kufike kahle kuZimdollar Biyela njengoba ekhala ukuthi ungizwe uzama ukudicelela phansi igama lakhe. Eziphendulela uZimdollar Biyela ngale video eshiya abantu abaningi behlukane phakathi futhi abanye bemangele ngendlela emangalisayo. Uthe usola umona ngizwe Mchunu uhlukunyezwa impumelelo yakhe. Uthe uzama ngayo yonke indlela ngizwe Mchunu ukudicelela phansi isithunzi sami ngoba ethemba ukuthi abantu bayazi ukuthi uhlanya olukhuluma noma yini. Uthe ungizwe akahlani nje, wakhula izinsizwa ziboshiwe, yikho vele enza noma yini lokhu avele akwenze enkundleni zokuxhumana. Uphinde wasola lenye lamaphephandaba elabhala ngalo loludaba ngokuthi nalo lidicelele isithunzi sakhe phansi, libe selixolisa ke kwenye ingxoxo elibe nayo nalomsakazi lona lephephandaba. Kanti noDr Akhehleleze uphumela ubala wabe esexolisa ngayo le video khona ezinkundleni zokuxhumana. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukuphala kweni ngalo lodaba khona lapha kwi comment section ukuthi ngampela ucabangani ngalo lodaba. Ngabe ungizwe unomona nempumelelo kaZimdollar noma cha ungizwe nje ubezidlalela naye uDr Akhehleleze? Bafethu mina sengiphuma kanje ngithi ungibambeke evidweni elandelayo.